Wengane ukuthi nginibele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngimsize aka inkosi admin. Bajabuleka abalandeli noma ke baxolisekile abalandeli ngokubonakala ke kaMtekhala lapha ke kwiSomnandi Music Festival ezoba ke Solundi ngomhla ka-17 ngoDisemba. Wengane njengoba ke omunye kwabalandeli uthe kusukuma nokubonga ke uThokozani noma ke ngokubonga kuThokozani langa iqinisa lenzile ke kuMtekhala cishe kamaphepha ama-podcast Ukhozi FM bonke ke bahleka bancama ukwenza iqiniso ke kumfuka magubane kepha ke bonke bathatha iside ekubeni ke belwazi udaba lakhe. Ngiyabonga ukusomnandi ngiyafisa ke banda abahleli bemicimbi abazoba neqiniso njengayo uMtekhala kufanele kulanjiswe kwenziwe sengathi ke alaziwe iqhaza abelibambile ke eqenjini lapho benoshwi lokho ke ku-wrong. Lokho ke ngicela kabahleli bemicimbi nemsakazo benze ke iqiniso noma ke benze iqiniso emsebenzini ke kaMtekhala noma qatha uThokozani uyatholakala ke kuma digital platform wayesithi ke siyabonga. Wengane zakwethu mina sengizofisa ukuthi ngizwe novo lwakho ukuthi wena ucabangani ke. Mina ngokwami ngikubona ke uSomnandi ke wenze ke into ke enhle kakhulu. Wengane zakwethu ngokuthi ke edonse lapha uMtekhala ngoba nayo khona endemeni endike zimnandi ingoma zakhe. Wengane zakwethu so hlala lapha ku comment section. Mina ngigama ngumsizi aka inkosi admin. Ngilala lapha enkulu zokuxhumana umsizi esing noma ke news esizokwazi ukuthi uthole inkosi admin njengoba injalo. Mina ke sengiphuma kanje.